Isigcawu seshumi nesishiyagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Yenza imbala emihle imisebe yelanga kulolu lwandle oluthule luthe cwaka njengoba seliya ngomtsha wendoda nje. Uma uqhamuka kude uphonsa amehlo emuhumeni kaKhonkolo ohamba ivakashi uma zifuna ukuzibonela ulwandle eduze. Uqaphelo wesifazane ogqoke ingubende emhlophe ephephezela isisila okhangela amehlo akhe phakathi emajukujukwini olwandle. Le ndawo ila abaningi abaya kuyo uma befuna ukushawa ngumoya wamagagasi asuke egubhele eduze ngaphansi kwabo ngesikhathi bebuka nezinhlanzi zigxumagxuma zizijwibe emanzini ekushoneni kwelanga. Abanye beza kule ndawo ebusuku uma befuna ukuzozikhulumela noNkulunkulu babo. Upheli aye esondela ngenhloso yokubona ukuthi ubani lona wesifazane osezikhethela ukuzehlukanisa nabantu kulesi sikhathi sosuku. Phela abanye abanqeni ukugajwa izinkinga bese beziphonsa lapha phakathi olwandle. Uqhwaqhaza nje ngama-crocs akhe useze wakhohlwa ukuthi konje uphume ngelokuyofuna umazwi akhe. Kodwa-ke ikhona into emholela kulona wesifazane athe uma efika wafuna indlela yokumngena ukuze angethuki azaphonse kolwandle. Aye afika mebude buduze naye kodwa ezibhekele eceleni nezibuko zakhe ezazikhazimula ngaphansi kwezinwele ezinde wena wabona belungu bezipholele olwandle lwehlabathi zaseMiami phesheya. Uphole kamnandi umoya wala. Esho ngokunganaki kodwa kubonakala ukuthi uqondise kulona wesifazane obhekele. Ithule nje lenkosazana ingaphenduli ngisho nekhanda. Kumcacela uphela ukuthi lentokazi ayifune ukukhuluma namuntu futhi ayizimisele nokubheka ngakuye. Afike lo moya wokuvela ayishiye ngoba hlezi yakhuleka njengoba ingafune ukuphazanyiswa nje. Wayesathatha amagxatha amathathu ambalwa ngesikhathi lentokazi iphinde imemeza ngezwi laligcwele isililo. Phela namanje isabhekele aphenduka upheli esamangazo ukuthi ilozi kanjani igama lakhe. Ungahambi iphenduka imbheka hawu Zolile emangala ubekwa yini la? Abibithe kuZolile aphinda abhekele ekhala kabuhlungu. Angikwazi phela. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Upheli ayekuye afika mengame ngasemuva emsingatha sakumanga. Ngiyazi Zolile. Ngiyazi. Kodwa ke konke kuzolunga. Yezwa. Embambathe emahlombe. Khulileka. Manje sewufike kuyena. Yezwa. Sofikile. Angeke ngikwazi ukuya kuyena. Njengoba ngizwile nje ukuthi abazali bami nabakhe bala ngoba kuzofunwa mina. Angeke phela. Angeke ngiyophila impilo yokugqila ngoba ngithi ngilandela izwi lomzali. Angeke. Ngiyayazi into okhuluma ngayo Zolile. Futhi ngisiqonda ngokuphelele isimo abhekene naso. Kuningi okusafanele kwenziwe ukuze abazali bethu baqonde ukuthi yize noma benomsebenzi wokuqinisekisa ukuthi sinekusasa empilweni, kubalulekile baphinde bayibheke nemizwa yethu ekwenzeni lokho. Zolile. Kodwa ke kuzolunga. Yezwa. Sele ngiphelele ithemba lokuthi kuyoke kulunge phela. Ingomba zonke ziveza ukuthi akuselula izinto iphinde sibuyele esimeni. Ehlukaniswe nomuntu engimthandayo ukuze izwi lomzali lingabuyi lambatha. Buphi ubuhle besiko nemikhuba yokwenza kwesintu ubumphumela wakho kuyincindezelo ephindiwe kuthina besizukulwane sakhona. Phela
siyobalekela phi thina ngelokuyiphephisa ezenzweni zobudlobongela uma kuwukuthi kanti ukuhlukumezeka kusekhaya kuyimanje ngithe ngibalekela komalume bangitshela ukuthi uqinisile ubaba ihlobo nabangani bathi ngiyayihlanyisa njengoba ngipampa nje egameni lokuthanda usekhethe inhliziyo yami sengumhamba nje namanje nje bengilinda ukuthi kuhalale ngaphandle kokuthi nginyonyobe ngiyobheka ukuthi ikhona indlela engingambona ngayo umazakhe ngiyamkhumbula phela ngiyamkhumbula unjani yena uyaphila embheke emehlweni ngawakhe agcwele inyembezi uyaphila so naye ukhathazekile njengawe kuyo yonke le nto eyenzakayo futhi kuse kufike kwenziwa omalume bakhe nobaba wakhe laphaya kwenza izinto vele zibe nzima kakhulu namanje akaziwa nje ukuthi yiphi kodwa incwadi ayibhalile beyiveza ukuthi uyofuna wena oh Nkosi yami yeka ngesithando sami engabudungaza kweziphi inkalo nentaba engabeke ngisayophinda ngimbone nje kusenjalo kukhala ucingo lukaPhele alibambe Phele ndimi uMbalula ndifumene inamba yakho apha efonini kaMazi uphi ngila ebhisha ngila njani ebhisha nditsalela umnxeba ndixelela uba kukho isizalwane esikamazi wakhe esipipe sibhedlele esonzakele ngomasikizi bathi sifunyanwe nenamba kamazi wakhe epokothini kuso ngoba ngicima inoba nguwe uright apho ukhoyo hayi ngiright mina bhuti ngiright kusenjalo luvaleke ucingo bathi khona isihlobo sikamazi wakhe sitholakale nenombolo wamazi wakhe epaketheni and bathi silimele ngendlela esabusayo uPhele ebhekisa kuZolile wayeselokhu ethule ebakaza yena umazi wakhe bathe uhambe ngekhathi ezinendlini uZolile ebuza uPhele ekseni kakhulu ngoba obaba bathi bathe bevuka beyokhonga ubengasekho kakade beyokhonga phi agwajaza uPhele beyokhongela abantu Phele lukhale futhi ucingo hello isendimi Mbalula sorry man ndiphelele libhetri phofu ngondithetha nawe sejajini bathi abakhulu yiza man bathi yiza sizawe apho esibhedlela sibona uba hayi ngoZolile nalo bathi ulimele hayi akusiyani uZolile ayizibambe uPhele sekuthi makasho ukuthi uZolile lapha wazi njani uphi na wena nebhishi inzawo zapho kuwe sisale sihamba kunye nabazali hayi ungezi ningezi yimazoza lapho bye vele sengisendleleni ngiza lapha bye uPhele evala ucingo elibuyisele esikhwameni Phele ngisha uvala kukhona into ethi angithi umazi wakhe la ulimele kanjani kodwa umazi wakhe angayigcina kanjani inombolo yakhe ephakethini lakhe uma kunje uzangenzeka noma yini mina nje la ephakethini kunepheshana elinenamba yami nekamazi wakhe bekusangenzeka nakuyena Thixo ngingakutshela ukuthi umazi wakhe ulimele sikuphi sona leso sibhedlela i-Eddington sila ezantsi nokho lolwandle